Hayike bahlala nje basonke sazi ke bahlala ukuthi ngesinye isikhathi empilweni kuyenzeka ukuthi uthi ungena kwi relationship kanti ungena endaweni erongo. Lokho akekho ongakwazi. Uyayithi uyangena kwi relationship kanti uziphonse esihogweni. Uzophuma uhlehla nyovu ungasabheke emuva. Ini izinkinga othe wafike watholana nazo lapha ya kwi relationship. Ngoba ziyamurana. Kodwa ke ngalokho it's not about ukuthi indoda esuke inenkinga or untombazana esuke inenkinga. Inkinga zikhona between those two. It's either inkinga zingumuntu wesilisa or izingumuntu wesimame. So inkinga ziyavela. Ngalokho ngiya endabeni kabani ke? Ngiya endabeni kaFaith. Faith, she's a nice girl and she's loving. Wathola this guy. Lento yokuthi nathi sihlale si after imali. Kanti Mr. NJILO akekho njalo. Hey, it's like Mr. NJILO beyidlalela ama game wakhe. Mr. NJILO kusho ukuthi ebambe yeka vele wathi no Kentsi membona uFaith wathi membona wabona this guy wow wavela wathatheka ukuthi yo ngisangamshiya mamthatha kanti usengenile ke esihogweni. Manje kutholakala ukuthi ingane bekade igula njengoba sebenomntwana yaba sesibhedlela baqoshwa esibhedlela ngoba imali ayisekho. Iyaphela especially ukuthi ubungenayo iproper job lapho ukhipha khona imali uthole khona imali iyaphela. Uzozithola vele so winter broke awusakhona ukugcina idingo ngendlela ebekwenziwa ngakhona. So manje uyabona ukuthi nasendlini lade behlala khona bakhishwa. Uyabona nje yonke impilo ihlangahlangene and ngiya understand isimo esinjalo and manje sekungazuthi abanye bamzwela nokuthi yena uFaith ukuthi umzimba usazo maintaina njani ngoba phela uya understand labantu abanemizimba emaintainwayo ngendlela ezi right ukuthi umuntu abukeke kahle angafuni ukuthi abukeke njengami nje ya understand. So uyabona abantu abawumaintainayo kumzimba ukuthi nje abe ilonto afuna ukubukeka kahle abe right. Manje usezo maintaina ngani ngoba kuthiwa imali ayisabona. Hayi kubi bahlali ngoba yini manje akasana ukuthi uzothathana hlanganiseni uzothola ukuthi no guy uzobaleka phela manje ngoba akusekho ayisafani indaba na before. Izinto asahambi njenga before lapho kuthola ukuthi waskema abangani i1 million. Manje iphi lo mali? Or uhambile uKentsi uzenza umzimba wenzani kwabhatalwa phela mhlamba ama rent or whatever beyenzakala empilweni yakhe ngoba phela lo sisters ubebephila impilo right. Angithi kwayena kuyenza ama promotion or whatever lezinto azenzayo uyi influencer uyabona nje kodwa manje yena kushuthi akasena dololo. Hayi bahlali kunzima kona kodwa ke asithemba ukuthi uzobuya azibuyise engqondweni ahlanganise izinto zakhe zihambe right ngoba phela manje abantu babuzana imibuzo ukuthi kwenzakalani kuhambe kanjani ngoba phela bakade bazi ukuthi nje ba right bana everything. But manje mina I'm feeling sorry for umntwana ngoba manje nje babekhishwa esibhedlela bazokwenza kanjani or umntwana ke ngiyacabanga ukuthi uzoyiswa kwi public hospital ngoba phela imali ayisekho and manje awucabange how much more abantu ade bazi ukuthi ba right empilweni sebezongena kuma public hospital. Kodwa ke akukho singakwenza uzohlanganisa naye abone azibuyise engqondweni enze oku right ngoba phela bathi the more wenza into ezirong abanye abantu is the more zobuya ngawo. So asithembe ukuthi ke konke uzokwenza ngendlela
kuhambe kahle isimo sakhe siphinde siqoqeke aqhubeke nempilo. Asimthandazise nje kuloko bahlala. Ngiyacela ke nami thina ningakhohlwa ukusubscribe ni like ningifollowe naze konke nje okuhle sibe zithupha ziye egwayini. Ngiyanithanda.